Sanibonani, siyathokoza ngenza ukuthi umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi. Namhlanje ngithi kubantu asibe abantu abazihluphayo ngeziphiwo zethu. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi negama ngifungelayo. Siyabingelela emahhosini, ngibingelela bonke abantwana bedlozi, ngiyabingelela bonke abantwana YouTube channel kaMkhulu Makhosi. Cela nje ukuthi nibe nokuphila, nibe nokukhanya. Sengibuyile-ke I'm back nje kakhulu kuleso sikhathi engizosibuya naleyo knowledge umuntu engizoyidlulisa. Abafuna sishaye u-live futhi engizozwa ngabo, nabafuna sixoxe ngesizoxoxa ngakho. Nedi-ke ngisho ukuthi abantu they don't know how to be a host noma uku-host-a u-live. Ungena nje umuntu aphume abuze leyo nto ku-live sibhekene. Kodwa njengomkhulu wasemakhosini benginanawo umyalezo. Sizokhuluma namhlanje ngesithunywa, even ngisho nedlozi lakho. Wena muntu onesiphiwo, please do make sure ngane yakwethu ukuthi uyazihlupha ngesithunywa sakho. Uyakhuleka ngazo zonke iy'khathi uma unesithunywa esikhulekayo, ukukhuleka kakhulu. Vele umuntu wesithunywa umuntu ofanele akhuleke kakhulu. Emandleni okukhuleka ugxile kakhulu, ushone ey'ntabeni uhambe empophomeni. Awungabi ivila, ungavilaphi, ungayivilapheli into yakho ukuze nawe uzohlangabeza uthuntuthuthulo olukuwe. Enkonzweni khuleka, ukhulekela abantu. Wena osuke usahamba inkonzo uyisayoni. Khulekela abantu abagulayo. Noma kuthiwa khona okuzwayo bakhona awuthi umuntu umkhulekise nje, umkhulekise, ukhulekela amanzi laphana uma kufanele ukuthi ukhulekela amanzi kakhulu. Asuke biwe zihluphe nje ujule kakhulu nxa ngabe uyenza lento. Kuzokusiza lokho isikhathi zonke zokukhuleka umuntu. U-6 ekuseni, u-12 emini, u-6 wantambama, u-12 wasebusuku. Nangaze ey'khathini-ke lezi usuke uzovuswa ngazo kuthi uyekhuleka, kudiphenda ukuthi usu-connect-e kangakanani nesithunywa sakho. Please do make sure ukuthi uyakwenza lokho. Ngiyathokoza ngane zakwethu. Njengomkhulu wasemakhosini ngithi ake nibe abantu abay'hluphayo kakhulu. Uma ukuthi kuyenzeka futhi hamba nabantu abadinga ukuthi noma ozokwazi ukuthi bazohamba nawe uye emanzini uma usaba ukuthi uhambe wedwa, uhambe nabantu, ufike nikhuleke nibuye. Ilokho nje engikucelayo-ke lina. Kakhulu ukhuleke ey'ntabeni, ukhuleke emanzini, ukhuleke ezizibeni, ukhuleke emalwandle. Lento yakho kuwena izoqaqa into eningi, kuvuleke konke. Bese futhi uyayethemba kakhulu nje. Nawe usuphumile wathwasa Nkosi yami, usukuhlala phela bese udikideke. Zihluphe lento yakho. Ukuthathe nje nesigubhu ushaye, ugidele idlozi lakho kubonakale. Unless-ke kulaba Nkosi yami basuke beney'nkinga emakhaya. Benamakhaya asuke ney'nxokozelo. Uzokwazi ukuphuma ikhaya lakho-ke noma uphume umuzi wakho, cause ezinye izinto kuba nzima ukuthi zilungiseke emakhaya. Ngenxa yokuthi umuntu kamoya usuke umuntu odinga ukuthi ahlezi esekuthuleni ene-peace. Ngelinye lamalanga azoke sixoxe ngokuthi uma ekhaya lakini kunezinkinga zokuthi awukwazi ukuba ne-peace ethize, wena uziphatha kanjani? Uqinise kakhulu la esiphweni sakho nasemandleni ukuze uzokwazi ukuthi ugcine usuthole yakho indawo. Ngoba khona phela abanye abantu ngane zakwethu esingeke sizivuma ozokwazi ukuthi balungiseke. Kuhle ukuthi uphume nje uzimele ikakhulu. Bayazi-ke abanye-ke abatshela la esigodlweni ukuthi noma kukhona iy'nkinga ey'thize, zama ukuqongelela imali. Zama ukuqongelela nje kudiphenda ukuthi umuntu usuke azi ukuthi-ke hlobo luni lomuzi. Uthole umuzi ube sizindlu zangehla. Usibize umuntu sizokwazi ukuthi umuntu
siyancedisa uma silandisa ey'thunweni idlu zonke izinto, sikumisise kahle umsamo ngendlela okuyiyona yona, bese izinto zakho ziyaqonda. Ngiyathokoza-ke ngani zakuthi umkhulu wasemakhosi lo ndaba exoxa ngofakazi. Angeke ngisanda kakhulu nayibongo. Please don't forget to subscribe and share.